Hey kamkhulu. Mfowethu. Hey baba. Hayi. Ihlelani phela labantwana bangoku laba. Abantwana bangoku wathi nomntana baba noma beshutwa like ayathi bayabhoreka. Laba abantwana abazalwa manje. Laba manje laba ngibona ngalaba umuntu kuthiwe ethi enxibe kahle ukuthi itala stokushoot umbona uthi lo mntana akajabulanga ngibona ukuthi uyasho ukuthi uthi njalo nje bangishoot. Phela abantwana bayajabula. Uyakhile. Cabanga ke thina ushutha baba thina bese kujabulela. Hawu lothe. Phela thina isikhathi sokuthi ushuta bongasithola tholi noma kanjani. Ungekho phela amafoni ashutha. Hayi, ushuta ngekhapha kudlula ucameraman ngalo mini. Nakhona nihamba niyogeza uqala nigqoka kabusha manje ushuta. Aba uyamthina mama nomtshela ngokushuta. Alithi kaloku thina ukhumbule ukuthi nakhona bendishuta kakhulu mangigqiba ukuthola impahla ezintsha. Anithonje nje. Ukushutha nje ukuthi ivele lethiwe nje manje isithomba ibekungekho lula. Thina into ebeyinkinga kithi abazali into ebebesibhora ngayo impahla zokugqoka. Hayi. Naye benibhora kanjani mfethu yabo ndiyayibona lokushuta. Uthola ukuthi ngoku umuntu ukuthengele impahla ezintsha. Ezintsha awusatinqimi ngokumane uthini kuwe uthi impahla lokukhamba. Ayithenge ngoSeptember athi impahla ikaDisemba. Ucabanga ke kuthiwa iseChristmas. Ngisibonile nje. Kanti uyithengelani manje? Abazali bebhora enokushaya ngebhluk elikhulu. Bathi uzokhula nalo. Uthwala impahla lena wena utakhula nayo lento le nginyanyisa kabi. Thina besine impahla phela olokhu wayiqoka una 2 uzoba la 7 uzayiqoka. Umama mfethu. Thixo. Phela lento echaya uqabe imanga mfethu. Wena liyayazi le. Abantwana bamanje mawuthi uyambheka lo mina ngibenginoba nepahla wokuna ngoba bangilama abaningi. Ngibe nepahla engiyigqoke ngifunde primary ngaze ngaphuma high school. Usayiqoka. Yangagugu bese ngaguma ngazi kanjani. Iyonqitshwa omnyongo lamali. Lo ngilamayo ayigqoke 1 year. Uthona kanjani? Ayisamlingane ngithi mina ayibona. Wena uyigqoke 7. Ayisamlingane kanjani manje? Yazi umzali baba abazali bamanje sebethengela izingane impahla ezifana nezabo. Libalenganayo. Thina abafanisana. Umzali ubefika agqoka ubrand hood yena kahle. Yena kuthengela icoat. Bese wena kufakela icoat. Hayi laba manje benza bafanisana nabantwana babo manje. Lapho wena uhamba la umfishana uhamba lethi. Na lo mkhuba babo ngababona ukuthi wena mfethu umuntu bakuthengele impahla bathi yezokukhamba. Mzuzu uyazi ukuthi awuvakashi. Hayi impahla ungahamba le. Ezohamba bangihappy. Nyabo bangenazi ngivakashi ezihleli la ekhaya. Hayi. Sikele abazali. Abazali athina abantu abazali bethu bebheda space. Laba manje abantwana mfethu ndoda uyabona ndoda noma umshutha like yazi ubaba kaqede manje hayi njalo nje bashuta. Hayi umtshana awu thina baba ke kuthiwe nami cameraman yo yabona thina sinethombe wena ngcono khona siyebona sinethombe zakudala shuthi nibitwe manje ucameraman ukujabulile ngcolele bashe imilenze nilalela wena bazali bethu cabanga bakushuthe namafikila ngalo ucameraman udlulile phela sike isikhathi ukuthi asisimisa bo7 lapha simbashile laba babhoreka laba ngeke babutshela ukushuta bayabagela bakutshela bathi mama unayo iPhone iPhone mina ngishutha ngayo ngiyakazi ukuthi nokushaya iselfie yo baba thina baba yo ukushutha kanzima banokungishutha banibize nonke umunye mayenza ibirthday makwenzela omunye ibirthday banibize lo ngiyacosena igcotshwa ngamakheke sekuthiwa thina phela mawushuthwa bongavele kushawe nje bekuthiwa makumele usmile kuthiwa thandi cheese nonke bese nje cheese kamera tuyathani ni hure phela laba bathi cheese bayakubheka bayibona letha abantu bathi samapari lelo cheese like yini ngoba ngizosmile tshela ukuthi sismile so smile